Samona ngimingelele namukele channel eMaswidi Media Production. Mangabe baqala ukufika ngicinqozela iqiniso lokuthi awucofa subscribe, maqedwe ubale video, shaya like bese ke uyacomment kulolu daba namhlanje. Wenganza kwethu isiya ke ngokunyuka indaba phakathi kwa-ANC kanye ke nomkhonto wesizwe. Njengoba ke umkhonto wesizwe kade hamba phambili ngo-1-0 iscore. Njengamanje ke izinto ke seyithanda ke ukushintsha ngokukhumbuza ukuthi umkhonto wesizwe ubuhamba ngaphambili ngaliphi na ubamba phambili ke ngelokuthi ke wawina enkantolo ngenkathi ANC etshele ke inkantolo yezokhetho ukuthi ke umkhonto wesizwe into yabo futhi bafuna ukuthi ukhanselwe. Wawina ke lapho kumkhonto wesizwe ukuthi ke ubhalise ube khona okhethweni ka-2024. Ngalokho ke wayetholela ke iphuzu elilodwa. Njengamanje ke sekuyinqako ngapha kusho ukuthi ke 1-1 utshela ke lezi ndaba emva ukuthi namhlanje 28 March 2024 inkantolo ekhipha isinqumo sokuthi ke uJacob Zuma angeke akwazi ukuthi ke angene eParliament okanye ukuthi nje angeke akwazi ukuthi ke abe umengameli wana noma ngabe iliphi iqembu kusho ukuthi akavumelekile ukungena ke eParliament ngenxa yokuthi ke akakawuqedi u5 years egwetshiwe. Ngikukhumbuza ukuthi ke uZuma wagwetshwa inyanga eziwu12 emva kwalapho kumele ukuthi ke aqede u5 years bese ke kuyima kufana ukuthi ke criminal record akanawo. Umthetho ke lo waseMzansi Afrika kusukela nje ngo1996 uma ngabe ukuthi ke unecala mangabe usuqedile ukudonsa isigwebo sakho kumele ukuthi ulinde u5 years khona uzokwazi ukuthi ke uqhubeke nempilo yakho kufanele ukuthi ke criminal record awunayo. uZuma ke uvinjwe yilokho yize noma kade number 1 kuma candidates omkhonto wesizwe kuthinini kube uyena uzobamela eParliament kube uyena futhi ke uzongena enkantolo. Kodwa ke noma kunjalo umkhonto wesizwe awuzukuye kubagwaza uzobeke ukhona okhethweni lika2024 29 May uyobukhona umkhonto wesizwe uyobubagwaza. Ngiyacabanga ukuthi njengamanje uzomemezela ukuthi ke kuzoba ubani umengameli. Kodwa ke sisalindile ke njengamanje inkantolo iphinde yaveza ukuthi ke kusukela manje kuyoshaya i2 kaApril uZuma usangakwazi ukuthi aphile kulesi sinqumo senkantolo. Kodwa ngokubona kwami kuyafana nokuthi noma engaphila noma engaphilanga angeke aze ayiwineke limpi. Lapho ke bekhona ke ofikele Malula no Ramzo ngiyacabanga ukuthi ke bayagiya njengamanje. Nganza kwethu bengulethela lezo emfishane ngiyacela ukuthi ngenzele iqiniso ungcofe subscribe bese ke sidibana kwi video elandelayo.